Uma niqeda ukungcwaba kufihlwe mhlambe sokufihliwe kwaqeda kwadliwa, ngalesikhathi kusadliwa thatha isibuko uhambe uye ngasesangweni la uzophuma ngakhona, ufike ume uflathele igceke bese uthatha isibuko leso siphethe esincane ubuke sona kanje kancane usibhekise emuva. Imumva la lesi sibuko kumele sikukhombise egcekeni but wena uliflathele ikhaya. Uzombona lowo muntu akade nemngcwabo, uzombona umufi, uzombona edabukisa, uzombona egqoke lezi ngubo ayeyigqoke ngelanga washona ngalo. Uma uthi umuntu ofe ngengozi uzombona alimele ngendlela abelimele ngalo ngalesikhathi ehamba. Uma kuwukuthi umuntu odutshuliwe uzombona enamanxeba. Ngisho ukuthi uma umuntu ozwelayo ungakwenzi, kodwa uma umuntu ofuna ukuphuva ngempela ukuthi lento yokuthi umuntu akupheli ngaye manje kade niyomgqiba ethuneni, uzobona ngempela ukuthi kusuke kungaphelile ngomuntu. If usaba ukuthatha isibuko umbuke ngalesikhathi niqeda ukungcwaba ethuneni, if usaba ukumbuka esibukweni emlindelweni, njengamanje mase kungcwatshiwe-ke thatha isibuko ume ngasesangweni nje uphume kancane egcekeni ubuke la uzombona umufi. Uma uphika ngicela ukuthi uphike lento usuyenzile, ungavele uphika nje ungakazi uyenze. Sifuna ukuyiprova leyo ukuthi umuntu akupheli ngaye uma sesimngcwabile.